Park Train Station eNew Jersey. Njengoba nibona-ke lani isiteshi sezitimela kulokudlalwa ngathi phesheya kuyayibhalela ke nase-Airport Station. Into eshodayo noma amadayisi imithi yokuhamba. Otherwise kuyayibhalela. Khona izinto zakhona, bakhona ama-homeless, bakhona nje ababona abathenga esitimela izinto ushaya isitafu. Ngalokhu kudlalwa ngathi ngokubanjwazi. Ngoba nathi izitimela zakhona abelungu abayitimela bayamile. Abadalayo bagoma ngeshinga. Baqina ngeshinga. Baqina ngeshinga. Ngalokhu kudlalwa ngathi. Akufana nje nase-station. Le-station kuyayibhalela nje ngesiteshi sangakithi iThembani. Ukhona umehluko ngesiteshi neThembani. Yaveza unyawo. Siyafana nabaveza unyawo. Uma ugibela ngale futhi ngathi se-Duff's Road kwakhona yonke into ngathi se-Duff's Road. Naba but isiqeda lesi amagwinya la ukuthi basibiza ngesingisi. Ophaya bomama labaya nani nephara. Thani nephara. Esathola ngephara. Hayi sathola ngephara shani. Banongena. Uka nase mangabe ngesentini. La kubeke ubenene. Ngangibona naba bawudlala. Hayi yakuthatha. Yabonakala ukuthatha. Hayi iphara phesheya. Yena liphaka kancane.